Ah, sure, just labantwana on the spot, sinjale ningathinteki. I remember my old times. My old times when I was still a when I was still a cheese boy. Ah, oh yeah, style. Dango PMG. Yeah, oh yeah, style. With the oh yeah, style. Yeah. I remember my old times when I was a cheese boy that knows nothing in life. In life. I remember my old times when I was a cheese Jale boy that knows nothing in life. In life. I remember my old times when I thought life was simple, but now I see that life is actually not simple. I thought when a person gives you money, they give you for free, but you must work for the money, then you can get it. Mele ufukuze mawindoda, ukhombise ukuthi uyisoja, ukuze nabantu bezobukela kuwena. Mele ufukuze njengendoda, ukhombise ukuthi uyisoja, ukuze nabantu bezobukela kuwena. I remember my old times when I was a cheese boy that knows nothing in life. In life. I remember my old times when I was a cheese boy that knows nothing in life. In life. Lelo ngayikeleze boarding laphayana umazimele, ngoba mungazimeli akekho zokumela. Mele ufunde ukuzifukuzela, ngoba laphayana banandaba nokuthi umama's boy. Mama's boy. Mina i-life ngifunde kanjalo ukuthi mele uzimele, ngoba ngaphandle kwalokho uzohlala njalo utetema. Mina vele bengitetema mangiya e-boarding school, kodwa lokho kwangilungisa ngoba singakwazi nokuzimela. I remember my old times Old when I times was a cheese boy that knows nothing in life. In life. I remember my old times when I was a cheese boy that knows nothing in life. In life. Ah, KMJ's production. Ah. Eyo, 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 inja lena engathinteki, imina uJazz labantwana lo nimaziyo, akekho omunye, akekho ozofana phela nalo Jazz labantwana lo. Fans, thank you very much, man. I see niya subscribe, niya subscribe. Thank you for the viewing. Just to update you, ngizothi ukuba off, ngizonikhiphela nje emva kwale ngoma, ngizothi ukuthula kancane, kunezinto nje ekumele ngiyilungise, yabona. So ngizothi ukungabi khona ekrepheni, but kodwa lokho akusho ukuthi ngiyayijinda i-rap game. No. Ngeke ngijinde i-rap game. Angithi niyawazi u-I Love Rap. Guys, please search for I Love Rap. Ukhona lapha emavidweni. Nginitshela ngalokho ukuthi ngiyayithanda i-rap, angeke ngiyeke i-rap. Hawu, niyangizwa ngishaya i-punchline. Ngithi ngiyayithanda i-rap, ngeke ngiyeke i-rap ngoba i-rap iyona engikhulisile. Ngiyanicela ukuthi ni-subscribe. I need more subscribers than I have. Hayi ukuthi ngi-ungrateful, ukuthi nami ngiyazizamela and ngiyafisa ukuthi into zami nami ziphumelele and ngiyafisa ukuthi nami ngihlezi nginireleasela. So ngiyanicela, please support me. I need you. IsiZulu sithi umuntu ungumuntu ngabantu. So nami ngiyabadinga abantu bengisupporte ukuze nami umsebenzi wami uqhubeke uye phambili. I love you all. Ngiyende ngifuna ukuntshela ukuthi namanje ngisayinja lena engathinteki, lena ehlanyisa bocherry. Mayingena estage kuyasabeka ngoba kuyaziwa ukuthi inamba izoshayeka, iflow iyashisa. uKMJ noJazz labantwana bazohlala njalo besebenza, bazohlala njalo beziphantela, ungabathathi kancane.